Thobeka sibingelele kuSotobe Jomo Sibika sathobeka ndaba omkhulu manyele lentombi esokeni Sotobe isithole sakokhuzwayo sizala khona koSotobe sibingelela kakhulu kubo bonke abaholi abakhona phakathi kwethu abaholi bendabuko amakhosi phakathi kwethu induna ikhona siyabingelela abezepolitiki abakhona phakathi kwethu siyabingelela umncwabo lo wensizwa ethando maskandi ngicama ukuthi bakhona abakwaMaskandi sanibonane umndeni ungicelela ukuthi noma kukhala kodwa usuku lolu oluyi celebration la esojabula khona kube khona abaculi abangena stage baphinde basine bakhombisa ukuthi lo lelelana untshebe obeyigago ethanda umculo wakithi mawuvuka usinga uyongitshela sikunikeze ithuba ngiyazi yakho zangena kwinsizwa ake ngibanikeze kubahlonipha ngithi khoza lolo baze bangene ngaphakathi akikizela amakhwela livula indawo nje lapho ninabokhuza abakhulu Angilizwi ihlophe phansi Awukikizela mama kikizela
Kikizela kokugcina nje kikizela ziholwa inkosi yamabhinqa upresident ungizwe umfoka Mchunu Soba kakhulu sekala uhlelo nina bokhuzwayo bengicela okhulumela inkosi uNkulunkulu uXabashe phambili okhulumela inkosi uXabashe eze ngaphambili sibuka isikhathi nina besilwa Xabashe omkhulu phakathi kwethu sabonga ukuthi khona enqalabothi kaMaskandi uThokozani Langa ashaya ihlombe elikhulu ekhona phakathi weThokozani Langa phakathi kwethu sinenhlanhla ukuthi sibe nemthente ikhona imthente phakathi kwethu khona ufalabo phakathi kwethu and phakathi kwethu khona izingane zoma kikizela wena wendlovu wena wesilo Gulkhun I'm sorry. Ngikhuleke enkosini yamaJobe. Ngibingelele zonke induna ekhona nabo bonke ubuholi. Ngizocela ukuthi okufika kimi ningakunaki. Bengiphila nalendoda yabakhuzwayo. Iyo kuphela bengibiza Donda nami ngiyibiza Gumede. Ukuba lolu hlelo belenziwe ngikhona bengengikwazi ukukhuluma bengiyocela ngalondlela ngithi ke nonke sizwe sikaJobe lo muntu olele la inkosi ithe ngidlulisela umlayezo ukuthi akufanga isizwe sakwa Sithole kuphela ukhuzwayo ube umuntu womhlaba wonke owaziyo uzongifakazela ngoba indoda le ebuya kuwonke amazwe omhlaba besingalindele ukuthi namhlanje sikhulume kanje ngakho ke inkosi yesizwe ithe Dudu sizwe samaJobe nonke ngibala nenkosi yamachunu ngibala inkosi yakwaNtuli ngibala inkosi yakwaZulu khona la eduze kwethu ngibala inkosi yakwaDlomo wonke amakhosi akhona ithi athi ngiwakhulekele emndenini wakakhuzwayo ngibabongele ukuthi umuzeni wakakhuzwayo ubaboleke iqhawe elifana noNtshebe sengihlala phansi angeke ngikwazi ukukhuluma uNtshebe ubesenhlizweni yami kakhulu ngezinto abezenza umculo wakhe ubunomlayezo kuwo wonke umuntu ngibingelele ngokukhethekile uformer president wethu uMsholozi ngithi hayi Msholozi sizokunika umshini wakho ngiyabonga asemnike ihlombe uDonda siyabonga kakhulu kuyena ubathela ubomndeni kube i-celebrations phinde futhi ke sisazi ukuthi emhlabeni akasekho uShobeni khona ingoma ncamalala ekhabazele Sotobe Bokalanga la ingane zoma eyayithi kukhona la ngishoda khona eyayithi kudla ngiyakudla kodwa khona la ngishoda khona ifika le ngoma lapha emsakazweni sokusekhona uBholozo umphathi stage ngicela sishaya ihlombe elikhulu uBholozo Mphephethe owenza ukuthi umculo kaMaskandi ube kuleli qophelo eliphezulu so lengoba Thokozani Mfokalanga mayifika kune committee yakabazela encamalala kukhona la ngishoda khona ukudla ngiyakudla impela
kodwa khona la ngishoda khona athi uBholoza ho soyidlala kanjani emoyeni le ngoba lokho kudla okukhulunywa ngakho la wakhuluma ngoyikudla lapha yakubuyela ngompela yathola ama awards amaningi ngase kiba mangithi ngasakaza ngithi mangithi ngiyibheka ho nayi le ngoma ikhona la ngingazi ukuthi ngiyifake noma ngiyifake le ngoba noma ngiyifake bese ngiyifaka mayiphele bese ngithi hey mlalelo Khosi FM ingoma emnandi ezingena zoma ithi khona la ngishoda khona kodwa ukudla yini ekushodayo bese ngivulula ngithi Khosi sabona athi mebuthi hawu sibeya uyashoda impela uyadla emlonyeni kodwa hayi lapha yana so kuleli insizwa la ebebe abantu abangeyigagu umculo wakithi kaMaskandi la usukhona manje uyabona ukuthi into enhle ngicabanga ukuthi kofanele masikhona sonke lomncwabo sishaya ihlombe uMaskandi wakithi bonke abakhona kwaZulu Natal sikikizela shaya ihlombe likhulu shaya uMaskandi wakithi cela ukukhulumela induna uB Sithole uJobe eze ngaphambili ukukhulumela induna uJobe Jobe ukhona Jobe kuba ngiseredweni ngabe ngithi seyidolo mananjalo ngosuje mananjalo mananjalo ngosujesu abelunga usizwe okhulumela umndeni umfowakho ozwayo ngiyabonga Sotobe phatho ohlelo ngikhuleke enkosini yakwaSithole namanye amakhosi angomakhelwane ngibingelele induna zesizwe sakwaSithole eyikhona la ngibingelele ubaba uMsholozi umongameli wangaphambilini sibingelele ubaba uMkhize udokotela Uzweli Mkhize sibingelele umndeni wakwaKhuzwayo sibingelele bonke njeke abakhona lapha ngezikhundla zabo ezehlukene angeke size siniqede ngize lapha ke ukuthi ngizokhulumela induna egameni ke leinduna nesizwe sakwaSithole namhlanje sihlangene lapha sihlangene ngenduna yesizwe sakhona lapha kwaSithole ubaba uKhuzwayo njengoba sekushiwo la uKhuzwayo ke ubekade eyinto enkulu la esizweni sakwaSithole ngoba wathatha lelizwe leli enilibonayo elinezihlahla elinje mhlawumbe ukube nikuthiwani kwakungekho abantu abafana noKhuzwayo ababa amagagu baqamba ingoma bengamaciko bakwazi ukuthi babeke lelizwe leli esithombeni ngabe mhlawumbe lezi inkumbi zabantu ezihlangene lapha ayihlangene kodwa ngenxa yokuthi ubaba uKhuzwayo kwathi kade kwaziwa ukuthi abashayi beginci abantu besilisa nje okuyizinsizwa kodwa wakwazi yena ukuthi ahlanganise intombi into eyayikade ingacatshangwa umuntu wahlanganisa intombi wayishayisa uMaskandi njengoba namhlanje nje sinalo iqembu la ezweni likaSithole leli lezingane zoma lahlanganiswa ubaba uKhuzwayo ngakho ke elele laphana nje mikhulu imisebenzi ayenzile lapha uKhuzwayo umuntu ke obethanda ukuthula ubengenawo uKhuzwayo umsindo ubengeke athanda la okuthiwa kuliwa khona uma ngabe kuhleziwe ubefuna ukuthi kuhlalwe ngoxolo ubaba uKhuzwayo
ugule nje waphathwa isilonda nje esasinganakekile la emsipheni uqala kwalonyaka lo ophelile hayi akwanganakeka nje induna hayi ya lokho iqhineka nje yaze yajika akwangabe kusabalula nokuthi iqhamuke emsebenzini hayi kwahamba kuthe nje kulenyanga le ephelile ukhuzwayo wafika emsebenzini mhlawumbe ngithi ufike kabili noma kathathu emsebenzini hawu sathi nathi hawu sekungcono Mnguni manje nakho usukwazi ukuqhamuka cha naye wathi uzwa sengathi kungcono manje emveni kwalokho samangala kwaphela nasozwanini uma ngabe sesizwa ukuthi uMnguni useshile emhlabeni sabona nje ukuthi isikhathi okuyisona esasibuka ngaso ukuthi ayi nangu uMnguni eqhinekile sase sithi sesedlule sase sibona sengathi useyelulama kodwa ke ngenxa yokuthi ke mhlambe isikhathi sasingakafiki sikaNkuluNkulu wakwenza nje ukuthi wasiqhuba lesisikhathi sathi singasanakile wayeseqhamuka ke esezomthatha ngakho ke sithi emndenini sithi ehlotsheni einganeni zakhe uMnguni nakubo bonke nje nakini sizwe sonke sakwasithole nazo zonke izizwe lezi eyikhona la uMnguni uhambile kodwa ke ehambile njena ubekade eliqhawe njengoba eshilo uSotobe ukuthi empeleni kuzokubungaza noma inhliziyo zibhlungu ukuthi ixebukile inyama sithi ke uMnguni ke njengoba ehambile ubengeke ahambe uma ngabe uNkulunkulu kade engavumile ngakho ke sithi ke akahambe alale ngokuthula Mnguni ngiyabonga Noah So wagodwa usinikeza ithuba ngicela unikeza umfowethu usizwe ekhulumela umndeni aphinde futhi akhuluma le abane wabo siyathokoza sanibonani nonke sizwe sikaZulu ngibingelele abahlonishwa bethu abaphakathi kwalenkonzo yokuphelezela umni wethu former president wezwe lakithi eMzansi Afrika former Minister of Health eSouth Africa ubaba uMkhize nabanye obaba uSotobe sezwile noma kade ngingamazike yena kodwa sesimbonile siyabingelela nonke mkhosi emihle kaNkuluNkulu engcwele sanibonani lona ukukhulumayo usizwe wawakhuzwayo ubhuti omncane kaBusani Xovizwe khuzwayo uzalwa ubaba wethu umnukeni ubaba wakhe okumkhulu wethu okungumzokwe khuzwayo emzala ke ubaba emzala entombini
yakwaMayisi. Silapha ke muzwa kwethu sihlanganiswe inkonzo kaMfowethu osishile. Ngizothi ngokukhulu ukuzuma ngoba isilonda obekade sisazi thina ukuthi wena simphethe. Hayi kusinikeza ukuthi akusona. Engakusho ukuthi angeke sidlinze bani ngoba uNkulunkulu bathi ukhanda amacebe. Cabanga ukuthi wena konke okwenzakele namhlanje umfowethu bese kufike lapho uNkulunkulu insuku zakhe ayekade emnikeze zona ambusisa ngazo. Kwafika ukuthi amlande futhi wenza icebo lokuthi wena nakuba bethi bayamuhola lapho akade ewele khona akhombisa ukuthi bekufanele kuhlukanise ukufa ngaleso sikhathi kodwa kwenqaba nje ukuthi wena bambone ephunyuka. Wahamba njengenkosi uJesu eyathi ningilinde njalo eGalile. Manje ke naye uthena ehambile bese bemfake esibhedlela eDandi. Uma behamba befulathela noma beya beyombheka bebona ukuthi wena mhlambe uvuka kanjani. Kwakufumaniseke ngathi wena kukhona ingozi makhaza noma usewuphosa umbalana. Kwala ke muzi ekuthenini athi nangabe hamba kube khona umndeni mhlambe wayokhuluma kodwa angiboni wayokhuluma ngoba konke lokho kwakuhlelo lwaNkulunkulu ngokucabanga kwethu. Le ndoda yakithi ayi angeke ngichaze ubude bayo. uNtshebe bekuyindoda kahlehle ekwazi ukuzehlisa ngalendlela njengaso beshilwa abanye. Yindoda ebikwazi ukuthi noma ngabe umncane ikwazi nje ukuyilinganisa nawe. Ikwazi nje ukuthi noma ngabe kuthiwa mhlambe ikutshela igama elithini nangabe uliphikisa kodwa izama nje ukucacamezela ngomusa njengeze ukukwatela. Kodwa izama ukuthi wena uzugcina ubona sifelwe iqhawe lakithi kwakhuzwayo. Kepha ke muzi nesizwe sonke samaJobe namakhosi asendlunkulu hayi uwile umuntu omkhulu. Sikhalela nina ke sizwe okade umndeni waso kakhulu umfowethu ngoba thina bekuyivela khashana kuthina ngenxa umsebenzi okade bebhekene nawo. Ukuthi hayi le ndoda nje obihambile nje nihlangenela ngokukhombisa ukuthi inina umndeni omkhulu. Ebenimazi kangcono mhlawumbe uNtshebe. Mhlambe mina ngowakubo mhlambe bengathi nanga beshaya ingoma yakhe noma beshaya ingoma yabo bese ngithi hayi benzani laba ngenxa yezathu mhlambe zasemndenini. Kodwa nina ngokungazi ngaphakathi kwegceke benazi nje kukuhle emnandi kunina nakimi bemnandi uNtshebe cishe futhi abaningi abafowethu ubemnandi ube ushukela lensizwa kaBaba. Uyazi kukhona into ethi thina njobe sashela into umsaqamela emfuleni bekuthi noma uhamba la ufika khona ubuso uyichaza ukuthi hayi ngowakho uzwa kubo wengane zoma ebese kubheka umuntu ukuthi hayi kahle kahle lo muntu kanti ngikhuluma nobani ngenxa lamagalela lezi insizwa zakwethu uyibone nawe ubalulekile impela. Engisho ukuthi imuzwa kwethu sibonga kakhulu ukuthi nizophelezela lensizwa le yakithi kwakhuzwayo. Umalandelo omuhle umfo kaQwabe inkosi ebusele ehlathini amanye amabukhosi ebusele emathangeni konina. Mhlane kanozinja fulathela ngibelede sigudla impembeni siyogeza ngomhlathuzi. Inkosi yakithi leyo ewuQwabe leyo ibongo zayo. Daskis. Sibonge kakhulu nenkampani yabangcwabi amathole nakubo kade eyilungu ejoinile ukuthi mhlambe kuyofika lezi insuku. Sibona konke asebekwenzile noxhaso labo nokuhlonipha umfowethu nangalesi sidima lesi abamnikeze sona ukuthi hayi siyabonga kampani yakwamathole. Umfowethu nimnikeze isizotha ukumhambisa ngalendlela nokumphelezela. Sibonga kakhulu kuni nonke ngamahlelo nonke ahlukahlukene nensizwa nje zonke nomphakathi wakwaNgqulo okade uhola ngegama lobuduna
Ngithi nakumfowethu onjengoShobeni kukho konke nje obade bekwenza akasaye bamba inyembisi. Sonke sicwilile. Sonke sishaye ngeqwantwala. Angizuba mudeke manje sengibuyele emuva. Ngithi engathi nonke nani iqembu lengane zoma. Ningakhumbula lensizwa, ningalihuduleli igama lawo phansi ngoba imizi eminingi yavuka. Mhlambe ngalamagalelo alensizwa yakethu engubusana. Ngiyazibongela. Amen. Sabonga kakhulu. Sabonga kakhulu besizwe Khuzwayo. Ngiyazi ukuthi kunamahlelo ahlukahlukene kodwa ngoba kuyisabatha ngicela ubingelela bonke abakwashembe. Amen. Banengoma yabo ethi wonke Nazareta. Aw moya munyege njengosemente kunja. Amen. Bese bukhosini bese ngena laba wathi singabengelela wathi ngelila shembe wensimanga esikholo isondo limoto laqhantsha laphuma wasememeza lo sise wathi hawe shembe yasiyami imoto. Amen. Cela uyiphatha kahle kunabantu abadala. Beziphutha abaningamene Nkosi Jesu. Ukuba khona uMandela nje kuthiwa ubizwe la akazokhuluma naye. Ndiyabulela ukuba ndibe apha nizawuthetha ngoTshebe. Ndithi kuye Ntshebe uyibekile induku ebandla. I thank you. Makhona umntwana ongaphinda ngene ushenge. Ngithokoze nje besilo. Yes. Ukuthi ngibe khona bathukweni. Eshaya ingoma ukwazi bamnandi kimi. Yes. Sithokoza. Ukube bekhona unqamalala bezothi absolutely. Oh siyabonga. Ukuthi seba khona nathi impela kulomcimbi impela nje ngithi angifike absolutely ekube bekhona ufuna ngibuye ngapha ke bese ubuka abantu abadala ngiyiphathe kahle ngicela ukukhulumela abasekhaya komama ubonisa usibiya ngenkomo eze ngaphambili okhaya komama uboniswa eze ngaphambili. Angibingelele kumfowethu la uMr Magic ubhuti uLinda Sibiya. Igama lami ngoThulani Sibiya becela usisi ubongiwe kwasho ukuthi akekho eduze. Ngibingelele uformer president uBaba uNcamalala, sibingelele uDokotela uZweli Mkhize, sibingelele onke amaciko akhona, sibingelele nomphakathi wonke bese sibingelela osingabo umndeni wakhuzwayo. Umzali ubusane uNtshebe ingane kaAnti uma wakhe benobaba uJobo uMathopho bayalamana. Sobonga uNkulunkulu nje ngokusi senza sizalwe neqhawe uNtshebe somndeni wakwaSibiya sisigodisa kwaNqulu sonke silahlekelwe umzala. Kuncane engizokusho ukubonga uNkulunkulu ngokuthi uke wasenza saduma ezweni ngenxa kaMzala. Uma sithi singaba kwaNqulu bekunyakaza umuntu mawuthi waNqulu noma ngabe useThekwini noma useGoli useCape Town makhulwa ngoNqulu kuyaziwa isigodi esihluphayo. Amaphoyisa ngakufakaza lokho ngoba nawe khona. Siyabonga nje kakhulu umndeni wakhuzwayo. Sithi qinani sithi dudu sibonga umphakathi wonke ngokuzala. Umzala ke ukhule nobaba wakhula nobhuti abadala
nathi sithe sikhula intshebe ikhona ube isibuko ngoba eGoli lapha ehlala khona abafowethu bonke akade beGoli bebengena kwakhuzwayo bedle kwakhuzwayo bazame ngemsebenzi bazame ngakho konke wonke umuntu akahlala eGoli ikakhulukazi la kwaKhomolo nakwaNqulu ubethi maye eGoli eye kwakhuzwayo ubunyuka ungazi umuntu kodwa mawufika untshebe kubona ingane kabani uzokufaka endlini wondliwe uzanyelwa itoho behlupha abahluphayo mawusukwazi ukuyimela uhambe uyimela sithi nje siyambonga uNkulunkulu ngokuthi esenze sizalwe nentshebe uNkulunkulu enibusise umuzo wakhuzwayo qenane batwana qenane umhlaba ubheke nina niziphathe kahle siyabonga sanibonani onibingelelayo umchazeleni Khanyile obekade ephila kakhulu nobhuti uNtshebe ubhuti uNtshebe besiphila naye kakhulu futhi ke angazi ukuthi ngachaza kanjani ngiyehluleka nokuchaza sithi ke namhlanje usesishiyile ke ukaNkulunkulu lokho ubhuti ubedume kakhulu lokho abaqala ukuduma ngengane zoma sabathanda lapho abafowethu mina ngukanina wakho uNtshebe usho ukuthi kwaze kwafika ke ekutheni ke useyabuya eGoli usezohlala ekhaya wafika waba induna la ekhaya ngithi lapha ebesithi masihamba nabo khona siqhamuke khona besiba nesithuzo esingakazi usibone endaweni yakwaNqulu besithi mase siqhamukile kube ngathi abanye abantu abekho ngoba sihamba noNtshebe ngithi ke namhlanje hamba kahle Ntshebe phephisani muzi kakhuzwayo sonke nesigodi sisonke isithunzi sesigodi cishe asazi noma sizabuye sibe naso ngoba besithi noma sihamba apha makuthiwa kuye emhlanganweni nje mase siqhamukile sihamba nobhuti uNtshebe hayi besiyibona nathi engathi singaphekwa abo bonke abantu ngoba sihamba nabo sithi ke lalani ngenceba muzi kakhuzwayo sife sonke wonke umuntu okhona yasiphephiseni sisonke Azimshayeleni ihlombe umchazelwa amagama amahle emakhaya kunomchazelwa uma usuka ngapha kodwa emakhaya nabona ukuthi kuphunyelele emakhaya abantu baphumelele emakhaya ke ngabuza lapha sengimthobise sengixakekile ngibuza ukuthi mfowethu ngicela ukubuza la ke wathi mama usazohamba Yaze emakhaya ngikhulela emakhaya sho ngithi ngicela ukubuza ngithi yakubuthi hey hayi Tane usazo hey nyuka nje sobuza abanye phambili ngabona ukuthi akaveleze isalo ngithi ngingagibeza ngeke ngipha kuzovela ngithi khele yedle lapha nje hamba ngale usazohamba Ganyuka ngafika phezulu ngafika sabona mnumzane ethe bukunjani ngithi ngiyaphe ngithi bafo ngiyele kwababa kakhuzwayo ho bafo uzohamba impela yabo siya baba ha so bese sathi yakwazi umla wethu wena ulinesibe ekade ngimshaya izolo yaza indawo semakhaya yikulama nje amnandi emakhaya kunoxovizwa yabona nje ukhuzwayo uxovizwa kunogedehle yabona nje emakhaya kunogedehlekisa amagama owekuwasho noma umlungu ubuze xovizwa ke isemakhaya kodwa ngijabula ukuthi abantu basemakhaya ke ngibale abantu basemakhaya hey baphumelele fasibashaya ihlombe kodwa umgwaqo angithuleke okhulumela isigodi dalo kwakhe izwe igama usekuza udalo kwakhe ke manje dalo dal singihlombe udalo lezi ngaphambili eThekwini ngesithi dalo kwathi sithi dal like yeah my gosh dal
Sanibonani nonke sizwe samajobe nesizwe sikaZulu uMageba ukhulumayo umphiliseni idalo kwakhe wakwaNgubane la emasondweni kwaNqulu. Ngicela ukundlulisela lesi simo esisehlelile la kwaKhuzwayo. Sonke njengoba sila sidabukile. Cishe uNtshebe lo simthathe njengomuntu obevele emkhulu phakathi kwethu esigodini sakaNqulu. Safika waba iqembu likaNobezela lahamba lashabalala kwavuka iqembu lengane zoma. Uma usakhumbulayo ke nowayesezelwa leso sikhathi uyamazi uNobezela. Kodwa engazalwa cishe mhlambe akamazi uNobezela wazi ingane zoma. Kusakhulunywa ngombango wenkomo. Bafowethu ngidabukile njengoba ngila nje angazi ngachaza ngithini ngegama likaNtshebe ubusani Khuzwayo. Kepha ngicela ukuthi kini nonke sizwe samajobe ubandudu obemthanda nobe ngamthandi lamhlanje kufanele amthande ngoba usesithela akasezombona lapha kade emphazamisa khona nomunye akasho namhlanje ule ngoba mhlambe yena bengamthandi thina sisigodi besingamazi ukuthi nenkinga kithi uNtshebe ngoba bengacasuki sebeshilo abantu abaningi ukuthi uNtshebe bengacasuki. Kodwa namhlanje siyadideka manje uNtshebe uguliswe isilonda wazagcina wahamba emhlabeni. Kodwa sithi dudu emndeneni waKhuzwayo nesigodi sakaNquthu sonke nabo bonke abalandeli bakhe nabaholi bakhe adihamba nabo emculweni. Siyacela ukuthi uNkulunkulu abalese ngenxeba nikukhohle kuneni niqhubeni umsebenzi wade nisebenza. Cela uNkulunkulu ayembusise. Amen. Sabonga kakhulu. I-program ngizama ukuthi ngisheshise ngoba bathena isikhathi asikho. Okhulumela omama uZandile Mbatha. Okhulumela omama uZandile Mbatha. Noma wozobambela umama mhlambe. Amen. Siyabonga. Ukhulumela izingane zoma lindelwa. Ngiyanibingelela nonke nikhona phakathi kwendawo. Ngokuhloniphekileyo ngizobingelela izikhulu ezikhona phakathi kule ndawo. All protocol observed. Ngingumntwana omncane ngimile phambi kwenu. Asibongi kona ukufa. Kodwa sibonga uNkulunkulu ngethuba esibe nalo nobhuti ubusani. Thina ke besimbiza ngoNtshebe. Ngifike eGoli ngisuka eThekwini endaweni yaseMlazi. Ngiwumntwana. Nginomzijana nje omncane. Ngiyofuna umsebenzi eGoli. Kwathi nge-2000 uNkulunkulu wangibusisa ngokuthi ngihlangane noButhulani Ngcobo naye ongasekho owayefuna intombazane ezobasiza eofisini. Okoko ke ngaqala i-relationship ney'ngane zoma kusukela ngalowo nyaka. Uma ufika emsebenzini ufika uwumsebenzi bese kuya ngokuthi niphethene kanjani. Angisesiyena ke umsebenzi mina ey'nganeni zoma kodwa sengaba umndeni. Umndeni ufomeka ngokuthi nibonisane ukuthembeka, ukuthandana, ukulalelana, ukuhloniphana, ukuthobelana. Kuyo yonke leminyaka engibe nabo ngayo kuningi ngikufundile nengisakwazi ukuzimela ngakho namhlanje ngikwazi ukuphilisa nomndeni wami ngakho. Engizokusho ke okubalekile ukuthi thina singane zoma nomndeni wakaKhuzwayo silahlekelwe kakhulu. Kodwa ke nengikholelwa ikona nokuthi uNtshebe bezokufisa kuqhubeke ukuthi ingane zoma zingafi. So kuthina esisele einganeni zoma ngiyacela
ekuhlonipheni impilo esibe nayo uNkulunkulu asibusise ngayo noNtshebe. Ningamangali mangithi uNtshebe bengambizi ngoBhuntshebe besimbiza ngoNtshebe. Esinazi nonke. Akusikho ukuthi mhlamba akusikho kuyinhlonipho but nickname ayitholayo naye ngemisebenzi yakhe. Ukuthi le misebenzi ayishiyile. I-relay mayidlalwa kugijinywa. Kunalenduku le ekunikwana ngayo. Uma kunikwana ngalenduku osemuva uniko phambili. Kodwa owinayo akuwini lo phambili kuphela. Kodwa kuwina bonke abantu abade bekuleyo line ye-relay. Ngoba bonke bekade kukhona inxexheba abayibambileyo ukuze kwazi ukuphumeleleka. So i-relay ke akayidrophanga uNtshebe induku. Kodwa uyixhumanisile wenza sure ukuthi khona abantu abashiyayo abafundisile. Nani ke ngokusala kwethu. Nathi ngokusala kwethu asiqhubekeni siqhubekele lo msebenzi. Einganeni ke zoma baningi ngabala ngingaqedi abazalwa bezalelwa kule yankampani yeingane zoma. Ngimzwile umphathi ohlelo emenshina ubaba uThokozane. Ungomunye wabo ababesenkampanini nami ngisemncane ngikule yankampani. Bakhona obhuti Khuzani sasinabo kule company. The late abomgqumeni sasinabo kule company. Sithi ke uxhaso lwenu nomphakathi ekuxhaseni umculo wamaciko ngicela siqhubekeni. Asingazilahleni izinto zethu sinamathele kwabezizwe because izingane zethu zongazi ngathi. So umculo wesintu umuthi uyawulalela ulalela ama messages akhulunywayo kuwona. Yebo kukhona la kukhona khona ukungcweka. Kodwa khona la bekhuluma khona izinto ngempela ozibonayo ukuthi isizwe zingasakha ukwazi ukuqhubekela siye phambili. Ulimi lwethu lulodwa sengikubonile esikhathini esiningi ukuthi kwayingane zethu asisazikhulumisa ulimi lwethu. IsiZulu siyisilimi siwulimi olungeveli balekile. Kodwa ngiyabona ukuthi ezinye ingane zethu azikwazi nokusikhuluma ezinye azikwazi nokusibhala. So indaba isele nathi sithina isila lomculo wamaciko ukuthi noma ngabe siyazibhala lezi zingoma asisikhumbuzeni ukuthi singobani sibuyapi. Singabulahlini ukuthi singuZulu thina. Singabulahlini ukuthi sibuyapi. Noma singafika sesihambile kulelo goli sesihambile sazisandiza sayaphesheya but asingabukhohlwa ubuntu bethu. Kuyingane zoma ngiyanithanda bodadewethu. Mndeni wami wakakhuzwayo bomnguni angeke ngize nginilahle. Ekuyikho ingoba navuma ukuthi obhutshobeni obhutbusane badela amakhaya bathi bayosebenza eGoli bafike bahlangana nathi kwakhona esincelayo ukubona sakwazi ukondla imindeni. Ngiyabonga kakhulu umndeni wonke, ngiyabonga kakhulu ingane zoma ngothando esinalo. Ngicela siqhubekeni sithandane kanje sibambisane uNkulunkulu anibusise. Amen. Makuzwa emculweni kamaskandi ngisho ngathi kunamaqhawa akhona phakathi kwethu bengathanda ukuthi akhulumele abaculi bonke bakamaskandi kule ndima kamaskandi. Umfowethu uThokozane Langa eza ngaphambili sinikeze ihlombe elikhulu eza ngaphambili. Bengicela imthente ilunge noFalabo balunge. Thank you. Kwasuka lokho. Kusuka into esiphithiphithi. Wena mhlambe ngingaqala ukukhuluma bengisacela bonke abaculi abakhona noma ngabe ucula luphi uhlobo lomculo ngicela nisondele ngaphambili ngigibele stage. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh akekho ofanana othi hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Oh, akekho ofanana, uthi akekho ofanana ye. Ayibo. Uthi akekho ofanana ye. Uthi akekho ofanana ye. Uthi akekho ofanana ye. Wosiyamazumelusi, wosiyamazu baba wazo. Anguzwa mina. Wosiyamazumelusi, wosiyamazu baba wazo. Hey, uyelo ziyolayo. Hey, uyelo ziyolayo. Hey, usathana kanandawo la. Usathana kanandawo la. Usathana kanandawo la. Hakanandawo. Hey, hakananda engani. Khuluma. Hey, hakanandawo la. Hey, usathana kanandawo la. Usathana kanandawo la. Dawo la, hakanandawo la. Ukuthula makube kwakhuzwayo. Ukuthula makube nani. Cela ukubingelela baba Msholozi, former president. Nxamalala Maphumaphethe. Ngiyathobeka baba. Ubaba uKhabazela esaphumile. Ubaba uZweli Mkhize. Ubaba uJomo Sibiya Sotobe. Ubaba uKhabazela, ubaba umJapani ongubaba wethu endimeni yomculo. Abahlonishwa ngokuhlukana ngeikhundla zabo bonke abakhona, inkonzo ezikhona ngokuhlukana kwazo. Abahleli bomcimbi abakhona, ngiyambona ubaba uGwazela umcineka. Ngiyabingelela bonke nje abasondele kwindima yomculo, ngiyabingelela. Ngeke ngingambingeleli ubaba uyekethisa umfoka Mkhize. Cela uphakamise isandla bakubone bhuti. Yebo. Namhlanje sihlangene ngomkhwenyana uNobizela uNtshebe ubusani Khuzwayo. Ebesingazi ukuthi singabizelwa kule nkonzo kaSibali. Masingakhuluma ngoSibali kungasa ekseni, ngoba ngifisa ukusho ukuthi nisibona nje simelana. Saqala ukubona ngabo obaba uKhuzwayo ukuthi imic le ayilumani, imic le ayishayani. Saqala ukubona ngabo ukuthi mangabe umuntu wasemakhaya ungafundile, ungena CV, ungena lutho, ubalulekile. Ngoba sasibona ukunyathela kwabo mawuhlangana nabo. Iwalk kaKhuzwayo ibigobile ithe ngoba bekuwumuntu wesisoko uSibali. Akaze ngimbone uKhuzwayo emeka nje. Mawukhuluma naye uSibali umkhwenyana ubegoba zodwa. Ingoba vele masiyoqomisa entombini, uyazi baba uNxamalala, ngoba wakwashela intombi. Masiye entombini siyagoba. Ngoba intombi ayinandaba nemali yakho. Intombi ayinandaba nobukhulu bakho. Wawuzothi intombi ime ngoba uwena ozocela. Ngiyibonile iwalk kaSibali. Malanga Makhumalo anginisoli nahlulwa okwakufanele kunehlule. Ngoba nayibona leya walk iyona yanithatha yanibeka kwaKhuzwayo. Ngizothi nikhulumela abaculi bafowethu esinane endimeni nonke. Ngicela siqine silithwale leli joka. Asizolinika bani lisikiwe ibhantshi lathungwa lelibi kangaka
la ulingana umuzwa kwakhuzwayo wahamba uNtshebe ngakho ke asizonika bani okaNkuluNkulu lokho asithatha amehlethu siwabhekise phezulu ngoba usizo lwethu liyawuvela kuJehova lokho kuqeda imidlinzo nokucabanga okungekho ukuthi namhlanje masinje kwenza ubani uyedwa umfeli wethu uthi obhalwa kangcono wonke ozelwe owesifazane imihla yakhe igcwele ukuyalusa ibaleka njengethunzi ibone njengembali uNkulunkulu muhle namhlanje kwakhuzwayo yize sikhala ubani ozothi sibali masihlangana ngizothi dudu eqenjini lengane zoma duduzekani bafowethu ngoba le ntombi eqome kwakhuzwayo iqoma kiyo yonke imizi ngaphandle kokushelwa futhi iyazizela ngithi mabefu la ukhona qina ndoda ngoba mhlambe izinto ebeyibikwa kubhuti omdala namhlanje zibikwa kuwe uyabona kunjalo ke la emhlabeni bengizobatshela abantu ukuthi uma befu nje igama lakho waliqanjwa ubani kwakusukaphi waqanjwa uBhekumuzi mhlambe nithi mabefu nje nazi kuthiwa ngikhuzeleni nasi isidudlu mabefu ngikhuzeleni isidudla sensizwa sengiqala singibona ngoba ngimncane sibaningi saqanjwa ile yansizwa amagama ngobuciko obumnandi ithi indaba ke ngane zakwakhuzwayo leya walkie nokuthobeka kwaNtshebe umndeni wonke leli yabala leli yagceke sengathi uNtshebe akayikho beningakulandela kwenabe njengemfino yentanga nibe uNtshebe nonke kuleli yakhaya ngoba uNtshebe ubezothile ngithi kunina bodadewethu ababili malanga nomakhumalo Vumani lokho nikugqokile lokho nikumele namhlanje uNkulunkulu wavuma ngiyanibongela ngoba kunifica nikwakhuzwayo abanye kubafica bengazazi ukuthi bahobani kepha nena kunifica namakhosikazi akwakhuzwayo injalo nje indaba ngizothi ke ngakahambi ngoba anginizwa anikho emncwabeni kaNtshebe yini ningabika emncwabeni kaNtshebe yini ningabika emncwabeni kaNtshebe nikhona hey anganizwa mina yazi anganizwa uyayifubela shono wakithuma iphoyisa emasangweni liyaphi wakithuma iphoyisa emasangweni liyaphi siyobashaya kokhalonina siyobashaya kokhalonina owazalayo mfula washamanzi ezintabeni kwaNobamba mfula washamanzi ezintabeni kwaNobamba mfula washamanzi sishaya umthelela othelela ngenduku sishaya umthelela ubheke umthelela hey uNtshebe akalala hey uguqe uNtshebe ilalanga shono hey uNtshebe akalala bo ikhohle mani uNtshebe akalala hey uNtshebe akalala uguqenga
uNtsheba akalalanga. Ngicela ukusho lokho sengigcina. Ngicela ingane zoma zinakwe. Ngicela ingane zoma ziqashwe. Ngicela umthenti iqashwe. Ngicela washela imhlophe ophuze ekhemisi omfiliseni Magubane. Ngicela oshwi nomtekhala beqashwe othokozana lako alimgobe. Ngishiso ukuthi eSouth Africa khona ingozi khona into endala ithando ekhaya. Ifana neteke elidala eligqotshwa ngeenyawo. Kodwa makuthiwa kuza izalukazi zaphesheya zize eSouth Africa namakhehla khona kunyakaza yonke into. Ayifuneki leyo nto. Thanda lokho kuseduze nawe khona uyokwazi ukuthanda nalokho kude mhla kwafika. Niyangizwani? Lezi ingane ehambe zithi asiye kumculo. Ngifisa ukusho ukuthi ngokuhamba kaSibali azotshela oyise beyeko nina. Isizulu lesi ingane ebhala ku Facebook ithi umculo omdala akayeke umculo ayotshela uyise yeke bani. Ngoba sazi kakhulu angithi. Ngicela senze kanje ngoba thi siyethukwa sithukwa ingane esizalayo. Asithukwa wowethu sithukwa ubala akufuneki lokho fanele sikukhuze ngoba uhamba nje uTshebe uyazazi izinto zomculo ezisixakile ofanele sizisho singazifihla ngithi uNkulunkulu abusisene kuzulu. Azimpinde ngehlombe elikhulu. Thokozani langa. Sinenhlanda phakathi kwethu ukuthi sibe nezintombi zikaMjapan sibaneke ihlombe zikhona izintombi zikaMjapan phakathi kwethu. Bese uthi phakathi kwethu khona umfowethu uKhuzani uKhuba bengicela phakame nje nimbone kade ngibasukumisa Khuba phakama Khuzani angilizi ihlombe Khuzani. Saba ukhona umfowethu umcineka siyathoba kakhulu wena wendlovu. Sibonga kakhulu. Kuleli qophelo sesizofika emaphethweni lohlelo lwethu. Bengicela amazwi enduduzo from the ANC uDr Zwelini Mkhize eza ngaphambili ukhabazele simnike ihlombe eza ngaphambili on behalf of the ANC. Siyabonga kakhulu sibingelele mphathi wohlelo Sotobe. Sibingelele umndeni wakwaKhuzwayo nezihlobo zonke. Amaqembu akhona kakhulukazi intombi zoma namaqembu onke akhona uMaskandi nabaculi abahlukene. Sibingelele ngokuhlonipheka okukhulu ubaba uNxamalala mongameli ubaba uNxamalala phakathi kwethu. Sibingelele abahlonishwa ubaba uSibiya uJomo Sibiya. Sibingelele abaholi bonke abakhona phakathi kwethu kulesigaba esikuso sonke size ngokudumala okukhulu. Ngiyabona nje ukuthi nokho ukhethiwe uphathi wohlelo ukuthi angasenzi sizithole sidangele kakhulu. Awusazi kahle noma uzibone ekhuluma emsakazweni noma ungakuphi kodwa ke siyabonga. Mina igama lami nguZwelini ngcono ngilisho manje ungaze kube nehlaya lamagama abantu basemakhaya. Ngiyabonga kakhulu njengoba silapha ngiyafisa ukudlulisa izwi lokuthi wena mhlaba awunoni okwenzekile kusidumaze kakhulu ndeni wakwaKhuzwayo nezihlobo zonke ingane izelamani kanye neqembu lengane zoma na wonke amaqembu akhona ubhlungu enikubo sonke siyabuzwa isigodi salapha kwaNgqulu nawo osithole bonke ubukhosi nesizwe sizokhala kanye nani kodwa siyafisa nazo ukuthi akulahlekelwe nina ilahlekelwe yonke South Africa. Ngiyilunga leParliamente eCape Town kulolwesibili uphakamisiwe into ebizwa ngokuthi ngesilungu i-notice of a motion
inotice of emotion sokuyisimemezelo sezinto umuntu afisa ubazi bekwe ngokubaluleka kwazi ukuba iParliament lizixoxe lidingade kuzo. Uphakamisile ukuthi iParliament liqaphele uhamba kwalensizwa umnguni owaziwa njengoNtshebe beyibala ke ubuqhawe bakhe namaculo akhe nobugagu beqembu lakhe. iParliament ngokujwayelekile kuyakushiwe nje kanjalo kodwa kulokhu kube sekuvunyelwana lonke iParliament laphakamisa ngokuthi sonke sithi seelethu siyakuzwa lokukhala sengathi ngadluliselwa emndenini ukuthi amaqembu eParliament ehlangene ngokuhlukana kwembala kwamagama nembala yawo avumelene ukuthi ufanele kube khona indlela yokuhlonipha ngezwi elidluliselwa umndeni nesizwe sonke ukuthi silimele sonke ngokuhamba kukalensizwe. Sonke ke sisebuhlungwini kakhulukazi ngoba insizwe besikhonze kakhulu lapho la sihlangana khona bekuyinsizwa enhle enamanqoko nenhlonipho enothando kakhulu isivakashela sihlangana nasemcimbini kodwa la eyikhona bekwazi ukuthi sihlangane ngokuhloniphana sihlangane ngokujabulisa bekwazi ukwenzela abantu banesibindi ke lensizwa ngoba ingoma zayo wokuqala nje makuthiwa uzwe intambo ubuzwa ukuthi awuyangena intshebe uzwe ngentambo nje isashaya yodwa ile ntambo uthi mangabe bekukudla phambi kwakho ushiya iplate ukubheka ukuthi ingaphi uthi mayisisukuma isiqashiya angathi nawe ungakusukuma uyijoyine noma ungazi uzobhidilisha ubhekisephi kodwa ibekunika lolo gqozi lokuthi uzizwe ukuthi owakho lomculo ukhala emzweni yakho. Angikhulumi ke ngomyalezo wayo isibindi lezi insizwe ebezinazo esokuthi bebesukela indaba enkulu exakile bayifaki beingoma uthi noma ngaba uvumelani naye kodwa uvuma ingoma ugcina usukuleli side abalishoyo. Yabona ngikhumbula leyo yokuqala kwakuxatshena uba uNcamalala uzoyikhumbula ngoba into ehenzeka lapha kwakukade sikuhulumeni walapha kulesifundazwe kuxatshena phakathi kweANC IFP kubangwa indaba ukuthi amaphoyisa ama-ZP bekuxatshana emalokishini sekufanele manje angene ngaphansi kwahulumeni kazwelonke awasakwazi ukukhishwa training ngolundi wathi uzwa kwakungena izingane zomazi athi awu amaphoyisa azophuma nini uyabuza umthetho basho ubaba umthethwa ungqongqoshe uyahamba ePitoli abuye sibuza ukuthi kuthiweni kucaca ukuthi akuzwenwe kwangempela hayi kwakuhlekiswana kodwa mase uyicula lengoma amaphoyisa azobuya nini azophuma nini igcina isiculo ila ngezwe khona ukuthi kanti igama likaMfamadi uMafumadi akayena uMafumadi umufamadi so sithi kuya hey uyizwile lengoma uthi angizwile kodwa bangibiza kabi bangibiza uMafumadi mina ngumufamadi hayi zathi thina hayi siyayizwa lento kodwa isimnandi kakhulu ukubiza ngalendlela eshow Ntshebe singaze sona ingoma yakhe nezinye ingoma ikhona enye bazoyazi abaningi ngoba sasilwa lapha siyolwa indaba kaBaba uNcamalala kuxatshana futhi kaKhongolose kakhulu hayi kancane kodwa ngitshela ukuthi mase kuphuma ingoma ethi bonke abantu bafuna uzuma phathe thina sasihamba phambili sathenga ama-CD satawafaka emateksini ngoba iyona ebizwakala kakhulu ngaphezulu kwalento ebesiyilobhisha ngaphathi enhlanganweni engisho ukuthi ke kwangeyona into elula kwakuyindaba ezisindaza ngempela namanje noma uthi uyazilalela ingoma zakhe uyeza ukuthi ey lento abayikhulumayo kodwa indaba efanele ukuxoxwa la ikhona ngaleyo ndlela sibona nje isibindi sokuthi bakwazi ukuchukuluza indaba esindayo yomphakathi ezinye indaba zasendlini ezinye zasemagamelweni ezikhona kodwa ngendlela bebe nekhono ngayo bakwazi ukuyicula ugcine nawe usuyilalela lengoma ngaleyo ndlela ke ubuqhawe balensizwa neqembu layo siyabonga kakhulu sithi nje ningapheli amandla noma ngabe lensizwa ayisekho kakhulukazi umfowabo bebebambisene kakhulu umfowethu Shobeni siyafisa ukuthi nomndeni wonke namaqembu nikwazi ukuthi sonke sikhala kanye nani kodwa kuyakuthiwe ngesintu uma ngabe iqhawe lihambile
akukhalwa kuyagigizwa njengoba sonke sizibeke kuleso sigaba nje. Engifisa nje ukudlulisa ukuthi sengathi lapha endaweni ngaba khona ukuthula. Kube khona ukubambisana nokubekezelelana kakhulukazi emaqenjini epolitiki. Ngizwile ukuthi umhlonishwa uMacingwane uzovela lapha. Siyafisa ukuthi kube udaba olusukunyelwayo uhlaleke endaweni ngokuthula. Ngoba besithola imbiko engemihle. Kodwa sadlula kudala ubaba Nqamalala ubaba uMdlalo sibona bebehamba phambili ekutheni ayikho into efana siyibange sabantu abamnyama kufanele sibambisane kube khona uxolo nokuthula. Ngoba namhlanje noma singaba nawo amaqembu ahlukene kodwa kufanele singakhohlwa ukuthi thina njengendle emnyama sisenomthwalo omkhulu ofanele siwenze ukuthi sikhululeke sikwazi ukulungisa isimo esiphila ngaphansi kwaso size sifike la sasithi masizabala sithi siyakhona. Noma ngaba amaqembu akhona ngokuhlukana kodwa bekhona ezisihlanganisayo ezilungisa izwe ngaleyo ndlela. Ngakho ke kubalekile ke ngiyabonga nje mangibheka ukuthi namhlanje amaqembu akhona ngokuhlukana kwawo kodwa konke lokho fanele sikhumbule kunezinto ezisihlanganisayo sabantu abamnyama noma amabandla esikuwona noma ngaba amaqembu esikuwona ahlukene. Inkulu kakhulu ke kuthina leyo nto enjalo ba singayikhohlwa. Enye ke into engicabanga ukuthi ke sesoba umyalezo sawudlulisa. Ukuqala ukuthi uMaskandi sasisebenza kakhulu lento noba uBhodloza besekhona esengathi ningaqhubeka ningaphela amandla. Siyanilalela siyazizwa futhi ingoma zenu siyazidlala siyazithanda nemiyalezo yenu futhi siyayazi so ningaphelelwa amandla. Kodwa iyafuneka into yokuthi ke siniqoqe sinihlanganise sibambisane ukuthi ekugcineni sazi ukuthi uma ngabe khona oshonayo sikhona isikhwama sokuthi sinilekelele. Ikhona indlela yokuthi abantu abadlala kulomkhakha kungapheli ngegama lakhe kodwa ukuthi nengane zakhe ziphile emva kwakhe. Isisihluphe kakhulu lento sike sayisebenza kuhamba ubaba umfazi omnyama sisebenza nabanye bengixoxa nje lapha ngixoxela obabulanga nabanye ukuthi lento ifuna ixoxwe lapha kakhulukazi lo hulumeni wesifundazwe ngoba amakhono yona impilo yethu yokusebenza lapha kwaZulu Natal. Okugcina ke ukuthi sengathi singakwazi ukukhuluma nalaba holi kulesifundazwe basilekelele ukuba sihamba nje kulomgwaqo kuyahambeka ngoba inkinga yale migwaqo isho ukuthi kufanele sathi ayikho indawo ekude lapho la kukhona abantu kudinga kube khona indlela yokuthi banakeke kubhekelelwe kubona ukuthi impilo yabo injani. Sizothi ke namhlanje hamba kahle Mnguni ngokubonisana ke umndeni uke wakhuluma sakhulumisana sabambisana ukuthi nokubonisana ngabaholi abangasenhla ukuthi ngokwesizinga lalensizwa kube khona uhlelo lala izobekwa khona lapho kubekwa khona abasezingeni eliphezulu njengalensizwa okuyinto ke exoxiswene nomndeni. Siyadlula nje ke kutheni nalokho kuxoxiwe siyakwazi kodwa sizothi kunina nonke phakathi umndeni isizwe sonke akwehlanga lungehliyo hamba kahle Mnguni hamba kahle phakathi kwayo. Siyabonga. Sabonga kakhulu kukhabaza sabonga kakhulu ku Dr. Zwelini Mkhize ukuya phambili neprogram yethu emsakazo nokhozi khona insizwa yasakaza yayithi idlala ngenkotha dlala ngolimi manje so president of the Bhinqa Nation sesikhuluma ngeqhawe lakithi ungizwe Mchunu xa simnike ihlombe elikhulisa ngaphambili naye ungizwe wasendaweni azosika abeke naye elijikayo uphakade upresident ungakuphi awihlombe ka president of the Bhinqa Nation ungizwe umlando Macingwane. Impi mayile zothuli bolakala ngani awo nansi impilo yanayodwa impi mayile zothuli bonakala ngani angokuyaleni yalena awo
nansi impilo nayodwa awusho njalo kuba ingane zomala phana ke njengamanje kanza kwethu ungizwe umlando kaMchunu into basemdabala ngasamqoma ngoba simthanda imvuma vumanye evunywa ngolesemelika ngoba ngishobhamo ivumile umthetho obulala insizwa wasangena izulu mfana uhlakukatha uzimindu yakho ukufika yimi umnikazi weimbongolo ziyakhala manje ngokuthobeka nenhlonipho ngingena ngigiya nje ngiviliyela ngoba oselele ugiyelwa abaphilayo ngoba wayigiya akaze angimbone mina sibizele iyoni noma sibizele esontweni noma kuphi nakuphi kodwa beyihlonipha inkolo kodwa isonto lakhe bekuyileli lasemabhincini mina ke njengomongameli wamabhinca owaloko kuthiwa isilo samabandla wonke uMisuzulu kwaZuluthini ngiyathobeka kakhulu ukubona abaholi abakhulu abakhona phakathi kwethu ngibabalule baba mongameli wethu Gedle Ihlekisa Jacob Zuma ngiyathobeka kakhulu angukaguli ngoba ngilahlekelwe inhlonipho usiko impilo lusho umuntu omkhulu uyambeka ngamabizo akhe ngenxa yokuthi angashabalali olimeni lwabantu impilo esiphilayo noma engasekho njengoba oBrenda Fassie babethi Nelson Mandela babayazi abayishoyo ngithokoze Khabazela owayengundunankulu wakithi waphinde waphatha umnyango wezimpilo kuzwelonke ngesikhathi esinzima seCovid ngiyabonga kakhulu Khabazela ngiyathobeka kakhulu uDeputy Minister ubaba ukhona phakathi kwethu uJomo Sibiya wezabasebenzi njengoba simbona nje kehlenyuka ngokusebenza kwakhe siyabonga kakhulu engingababonanga nabaholi nezimeya kanye nonobhala nje kaKhongolose wala enquthu umfowabo Khumalo siyathobeka ukuthi ukhona nezinsizwa zikaMaskandi mina njengopresident wamabhinqa ngicela ukufushanisa ngingandi kakhulu Linda Sibiya mfowethu usikhulisile emsakazweni siyabonga wasiqhatha selusa wasuyidedela semadlelweni inkundla yami noNtshatha kaDedele basikhuluma iqiniso kodwa ngoba ingqolo yethu sohlonipha kodwa mina ngiyaliphahla iqiniso mina inkundla yami noNtshatha le ngoba kuncane uLinda Sibiya akwaziyo ngomlando kaMaskandi akazi ukuthi ingane zomamba njengoba beyibhodo nje bayibhodo lamaskandi jikelele ba produce oshini umuntu ekhala kuyingane zommemories production ba producer amashayina amahle ba producer oThokozanilanga ba producer oKhuzani ba producer osaziwayo maningi amaciko avela kuleli bhodwe besungula ubhodloza umfokanzemande ethi cha akuzwakala kahle uma ngabe insizwa ithi we sakalami we kodwa bekhona abantu besifazana abangadlala leyo party ngicabanga ukuthi nakhona la wayesho ngokwe element right kodwa futhi ene misunderstanding yokuthi kuyenzeka phela ube umlingiswa kodwa ungayiqisi phela awulingisa uzigcina into esokalami we ayi uyindoda ayi ayungakulingiswa kunye uchama uqede ubaba ke umongameli uJacob Zuma okhona phakathi kwethu ngiyazi ukuthi na inhlizweni yakhe ngiyabonga ukuthi alimele iqiniso lokuthi uyazi ukuthi engane zoma ngo2006 kwenzakalani umlando wakhe omkhulu wazilwa uyayilimela ke lelo qiniso njoba elimelile kubalekile ke ukuthi simshayile ihlombe kulokho nje ukuthi adele konke abe khona phakathi kwethu bese ke ngiphinde ngisho ukuthi ingane zakwethu intshebe emlonyeni bingekho kanye nobaba uShobeni futhi bengekho emlonyeni izenzo kuphela
umgqumeni lo ilegacy yakhe yawo wonke amacika akhona njengamanje esezandleni zikamgqumeni ephethwe yidlozi lebhovu lakade kadika umuntu ekhathele weyekhuleni uthambo lwembala dala kathi mina lodwa ke uqubhula amasangcolile lapho kabhudo khona suke ingulube mhlambe yake niyafika qala ingoba abanemnyama egqithe ngelimhlophe enhlizweni ufakazi wena ngoba wawufika wawukhona mhlazana ikhipha magundane emafusini yawakhipha magundane emafusini umnguni ubene enhlanhla ke ukhalo lakhe lachamisela amatshela afana naye lokho siyakubonga ukuthi esibayeni sakokhuzwayo ivelile umbala weinkomo zamanguni njengoba bengamanguni bakhona ofa labo bakhona odlubheke ngithi njengomongameli noBhinci olokothwe isilo samabandla wonke ngicela lokho kuphile enhlizweni zenu nikwazi ukuthi omaskandi namabhinqa aphethwe yiminqo ngoba kulomhlaba mangabe ungabhali test uyimakele wena awumekelwa umuntu ubekwa phansi kwetafula bonakela abantu sengibafunde kahle ngabala ngibuyela ejele mina zakhala manje hamba kahle shobe hamba kahle ngiyaxolisa ukuthi masikhuluma ngengane zoma ulimo igama eqala efika qala elikamnguni njoba ngisho nje ngiyamphilisa ngiphahluka ngegama lakhe ngiyamphilisa hamba kahle baba Busani hamba kahle baba Tshebe ukusebenza kwakho sikubonile akekho kongazi ukuthi Tshebe yathi mayifika phesheya baba khabazela nawo umongameli yathengwa phesheya njengomdlali kuthiwa kuningane umlungu eyayifuna ukusayina ithi baba buy him ehlekisa nje isa eBritish ithe mayisiphenduka iTshebe aphakama wonke amaJapani buy him baba iTshebe ayi yathi ayinengane eSouth Africa ngabe sino Cristiano Ronaldo nje weTshebe erich ngawo yonke indlela eyathengwa phesheya ngiyathobeka kakhulu bayale hasala masondo jikelele ma ngiyathoba kakhulu baholi ngiyaxolisa ukwelula ngiyathoba kakhulu sotobe enqole yakithi sondela mfowethu woza ya ngixawule naku mbopho umndeni nomndeni unohlalo lakhona nje asimbike ishophe enkulu cha ngamalala umndeni nomndeni kuba khona nje loyo khona siyabonga manje bacubana uninotshatha nikhethwanga khethwe mina inkinga la khona imino khethi yomndeni la izekhala manje siyabonga kakhulu kanti phathi wesinenhlando ukuthi singanike uncamalala ithuba ukhona umthandeni ohamba noJava zemnike apheleze stage umthandeni woza la ake hamba noJava zemnike awanginize ngikizela ngishaya izandla ize ngaphambili insizwe esencane awushaya Bhinqa Nation president imina uthathela manje yakhala kuwe manje isikhathi madoda emthandeni sondela mfowethu ingane zoma zibe ilunga ingane zoma zonikeza nina manje maqedwe manje okay uzosika nje elijikayo ngoba abaqula abancane ababukele khona awangibeze umthandeni kikizela Baba Sado siyabonga ithuba mfethu sanibonani kwaNqulo sanibonani bomama sanibonani bobaba
Siyabonga kakhulu. Singabonga khona okwenzekile. Sibonga ithuba lokuphefumula, siphefumulela bonke oza kwethu kuMaskandi esishaya nabo iginci. Thina masisuka siye eGoli sisuke siyofuna amatoho ngokuthi sisebenze emafemini. Masifika sihlala emahostela sigcine ke mhlambe sishaya iginci bese kutholakala onekhono. Bese sigcina ke singabaculi bakaMaskandi. Kodwa empelweni sisematohweni. Ngiyacela ukuthi bomama nazi ukuthi emndenini wakho nasesizukulwaneni sakho kungenzeka kugcine kukhona umuntu ofana negcoka melisha kanje ngoba mayisuka umntwana ehamba eGoli usuke eyofuna amatoho bese kufika kuvelela elinye italente ngoba thina asifani namabhunu. Amabhunu ayakwazi ukubona umntwana emncane ukuthi uphiweni bese emsupporta kulokho. Ngicela sishaye izandla ezinkulu sishayele nje ukuthi bafowethu sithola ulwazi onje namhlanje. Ngicela ukukhalisana nesizwe sonke samabhinqa uMaskandi kube ngobhuti bethu engibabonayo lapha ubaba uThokozani Langa nabanye obhuti mhlamba abahleli ecasheni sithanda ukudlulisa induduzo emndenini wakwaKhuzwayo siyisizwe sikaMaskandi sithi yoba lehlanga lingehlanga awukwazi ukukhuluma ngoMaskandi ungakhulumanga ngezingane zoma yake yaphenduka intshebe asukuma onke amaJapane uphinde ukhulume futhi ngemthente. Sicela sishaye izandla ezinkulu nje lawo maqembu omabili. Siyanduduza duduzekani. Ngicela ukunikeza uJava zimnike iciko lakhona khona lapha endaweni. Nalo dlulisa amazwi enduduzo ngesisoka nje. Siyathanda ukuthi thina ngoba singicula uMaskandi nje singabantu abashelile emfuleni banesisoka. Sishesha siqede kusemnandi. Ngicela ukunika uJava zimnika akhale. Tete mamfowethu. Sanibonani. Sanibonani kwaNqulu. Sanibonani kwaNqulu ezithuli. Nibingelele Jehova simnike umfoka Miso ofundisa ngafundile. Umfana wakhona la endaweni. Mina ekhaya kukhona la eMsamo abantu bonke bayazi. Bakwethu njengoba silapha hayi sizobonga emswanini muzika Mnguni sizwe samabhinqa wonke umuntu bakwethu silimele kakhulu inqalabutho ubaba uKhuzwayo. Thina ke besibukela kuwe njengoba sabadlali beginci sisibukela kibo. Sasithi sisaqala ukugida ingoma le kwelakithi eMsamo ebesisesigodini mayishaya isigozo lithi awusho njengoshobeni mfana. Yini babe isibonele sihle kuthina sakhula nathi sakwazi ukwenza lokhu okuyikhona abakwenzayo okuyibona abaphilisa ngakho imindeni. Nathi siphilisa yona imindeni ngakho lokho esasikubukela kubona. Bayizibonele sihle Mnguni ulale kahle baba. Siyabonga kakhulu ukuba nawe endimeni isikhathi eside kangaka. Sithi nje muzwa kwethu asiduduzekeni sonke singama Afrika. Ngiyathokoza kakhulu. Asibaphinde ngehlombe elikhulu ihlombe elikhulu. Siyabonga kakhulu. Leliqophelo ongakhuluma umongameli uNcamalala ingane zoma nogcina ngale ngoma ethi nifuna uzuma phathe le enaba nesibindi esingaka sigaxa sene sibanike ihlombe ingane zoma. Sibonga kakhulu ingane zoma bengicela sonke siseme ngenyawo leliqophelo sinikeze umongameli uNcamalala umsholozi eze ngaphambili sonke simenyawo naye lise amazwi emndenini simtshale ihlombe elikhulu eze ngaphambili uNcamalala. Siyabonga bakwethu mphathi wohlelo baba bonda bezitha abakhona kanye nathi namhlanje baba kanye nabo bonke obaba bakhona nomama bakhona. Siyabonga kakhulu
kini nanonke enikhona la Kabazela kanye nabo bonke esikanye nabo namhlanje ukuzovalelisa leli qhawe lakithi. Bakwethu sehlelwe into engibingalindelekile nakancane nje. Leli qhawe lakithi elisishile abanye bethu bebengakezwa nokuthi aliphilile. Kwethuse kakhulu. Ikakhulukazi lensizwa ebesisalindele ukuthi sizoba nayo isikhathi eside emhlabeni. Silapha ke sizokhala kanye nomndeni nezihlobo kanti futhi kanye nabathandi bomculo wesintu wethu. Okuningi ke sokushiwo ngalensizwa ngaleli qhawe, kwaphinda futhi kwabekwa kabanzi ngomama ebehamba kanye nabo neinsizwa ebehamba kanye nazo. Eqinisweni impilo yomuntu into ejulile. Kuthi bukhona bethu sibakhona isikhathi esingakanani ebese siyahamba futhi siya lapho esuke sesishoniswa khona ukugcina. Lensizwa ibe negalelo elikhulu kakhulu empilweni yethu thina bantu abamnyama, thina maZulu, thina balapha eSouth Africa. Khona izinto ngesinye isikhathi ezingakwazi ukuchazeka masezenzeka. Ingane zoma zinto ebesimanga ehambisana kanye nabaningi abacula umculo wethu wesintu, ngoba akufani nje nomculo kuphela kodwa kuxoxa indaba ezinkulu ezimnandi ngezikhathi zonke. Lensizwa ibubukeka iphilile, iphile nje saka, yenza ukusijabulisa sisonke. Akekho umuntu obelindele ukuthi sesingeza ukuthi isidlulile emhlabeni. Usethuse ngendlela eyisimanga. Ngiyazi ukuthi
siyaduduzana kodwa kuhlabe kwephukela siyeke sathi asize sizokhala kanye nomndeni kanye nezihlobo kanye nabo bonke ngoba silahlekele iqhawe lethu silahlekelwe umholi wethu silahlekelwe insizwa phakathi kweinsizwa silahlekelwe iqhawe phakathi kwamaqhawe ngesinye isikhathi kuba lukhuni ukukhuluma uma kwenzeke umhlola ofana nalo kodwa ke sizwile abomndeni nababe nalensizwa besitshena ukuthi kwenzekeni asikwazi ukukushintsha lokho okwethu sekuzokhala nokuthi siduduze umndeni siduduze ihlobo siziduduze nathi ngoba lo ube yithi ngakho konke ube kanye nathi okwethu kuzokhala kodwa futhi kuzoduduza ihlobo nomndeni kuningi akwenzile kithina njengabantu kuningi asifundise khona ehamba kanye namanye amaqhawe kukhona ikhehlela ke lathi kazi kwenziwa yini ukuthi amaqhawe asheshe ukuhamba kodwa kusale abantu othi ngesinye isikhathi kodwa bengahambi ngano sibanibani ngoba besamdinga lo kodwa kokwethu ukuthi akuhambe kanjalo izinto zenziwa umdali ngendlela azenza ngayo kufana ngisho nokuthathwa kwethu ukuthi sihambe emhlabeni kuyimfihlo akekho kwazi ukuthi kazini ukuthi akuhambe lo angahambi lo kuba lukhuni kakhulu ke mase kuhamba abanikazi bempilo okuyibona abasifundisayo nabasenza sibe ngabantu siyiqhenye ngokuba khona kwethu ukuthi ke bahambelane isikhathi singakafiki na amaqhawe ahambelane lensizwa ibambe iqhaza elisimanga ingane zoma namanye abanye abahamba kanye nabo basenzela lukhulu emasikweni ethu nasempilweni yethu thina abantu abamnyama sifise ukuthi sihlale njalo nje sindawonye sijabule
kodwa kufike esingakwazi ukuthi singakuchaza sithini lokhu okuye kubiza abantu ukuthi uzani ngalamanje singalindele okwethuke yikho ukuthi sizobhonga emswaneni ngokududuzana ukuthi yebo okuhle kumnandi nokuphila kwethu sonke kumnandi kodwa mase kuhamba omunye phakathi kwethu kuba into ongakwazi ukuthi ungayichaza uthini mhlawumbe yehlula ngisho amaciko ungakwazi ukuthi uzokhuluma uthini bengisabuka phambili ngithi kungekudala ngiyocela ingane zoma keziyogida uma sishintsha isimo saleliso ngazi kahle futhi ukuthi ziyoqhamuka nezo ezokhuluma ngakho okuyoba mnandi njengokade bekwenza sonke isikhathi ngijabulela ubumnandi bokuthi njalo nje sixoxe indaba ihambe phambili lensizwa ibizihola insizwa nentombi kube mnandi kube sengathi ngeke kusadlula lokho emhlabeni kodwa ke imisebenzi kaNkulunkulu nemsebenzi wabadala waziwa ibona waziwa yithini okwethu ukuthi manje sizothi kumfowethu hamba kahle qhawe lamaqhawe ngenhlanhla uyibekile induku ebandla kithina sonke esikwaziyo ngiyethemba ukuthi nabangakwazi kodwa bakwazile ngokubekwa kwakho induku ebandla akukho ke singakusho manje esingakusho kuphela ukuthi hamba kahle qhawe kodwa siyokukhumbula ngoba ubengena umuntu nje ubumuntu ebantwini ukhuluma ngobuciko bakho usinikeza amasu okuphila ngobuciko bakho usenza ukuthi sijabule ngobuciko bakho usenza ukuthi siyiqhenye ngesiyikho ngobuciko bakho usenza ukuthi sijabule noma kunzima ngobuciko bakho hamba kahle ke qhawe lamaqhawe wazi ukuthi sisekhona njengendle emnyama sisazokwenza sibonele kuwe sibonele kwamanye amaqhawe ngoba akhona amaqhawe afana nawe kube khona ukujabula phakathi kwethu uma sinicula ingoma zenu sizizwe sihamba phezulu ngenjabulo okwethuke ukuthi hamba kahle qhawe
nathi siyokulandela ngoba akekho ophila ingunaphakade. Noma ngabe kunjani kuhambe sifike isikhathi sokuthi ugoduke uye kwabadala. Siyesikhaleke uma nisithatha sebasha, ikakhulukazi uma abantu abafundisayo nabasizayo ukuthi siphile kanjani besheshe ukuhamba. Kodwa kuma sekusha abadala akukho esingakusho. Sifuna ukukhala nani ke emndeni wakwethu, sikhale futhi nani abaculi enisijabulisayo. Nimphile nje sengathi singalalela okwenziwe yileli qhawe, likhuluma, lihlabelela, lishaya isiginci ngendlela ebihlukile kwabaningi. Bebesishaya kodwa bebembalwa abakwazi ukulala phansi bavuke baphenduke bame ngeenyawo besasishaya isiginci kusenjalo. Hawu emhlabeni kuba nje kube kuhle, kube mnandi saphila, kuthi uma sehamba umunye kungabi mnandi. Lensizwa besixoxa nayo thina ke singagugi esizinsizwa hlale sizinsizwa nje. Ngangithe kuyona awungisize ngisenzizwa ngisemsha, ngifuna ukuthatha lapha kulesipani sakho, ngisafuna ukuthatha sincokola nje njengeinsizwa ngoba kuyancokolwa makuyizinsizwa. Ngingazi ukuthi ngeke ngisambona kade sijabula kangaka uma sihlangana sinaye. Sikhala kanye nani ke zingane zoma ngoba nibeke induku ebandla ebingajwayelekile. Ingoma zenu ziyakhuluma, zikhuluma kahle, ziyakha, ziyabumba, zisenza sibe ngabantu. Besiqhenya ke ngalensiza ngoba iyona ebinesithunzi phakathi kwenu, kubonakala ukuthi nangu baba ephakathi kwenu. Ikwenza konke okwenziwayo okwenziwa njengento yabantu abangamaqhawe nabazithandayo nabathanda ubuzwe babo nokuba yibo. Ikhulume likhulu yashiya likhulu. Sisele nomphako thina phakathi kwezizwe ngezizwe. Siyabonga ukuthi nesinike ithuba ukuthi nathi ke sizokhala sikhale kanye nani. Sithi kodwa ke akwehlanga lungehlanga ngoba ukuhamba kwethu emhlabeni kwadalwa, asikwazi ukuthi kwadalelwane ngoba ukuba siyazenzela ngabe siphila unomphela, kodwa siyafika isikhathi lapho ukuthi wakhona dlula udlulele phambili. Sithi kayihambe kahle insizwa. Siyabonga, asinawo amazwi amaningi ngoba kukhulu kakhulu lokho.
kodwa ke siyethemba ukuthi nizoduduzeka nizoyikhumbula insizwa njengoba sonke sobe sikhumbula. Sibonga kakhulu bakwethu ukuthola ithuba nje lokuzokhala kanye nani. Siyabonga. Sibonga kakhulu kunqamalala, sibonga kakhulu mndeni. Bengicela uLondiwe Mncube eze ngaphambili for imemezelo. Sesilungele ukuphuma. Londiwe Mncube ngicela usondele nomndeni osinikeza imemezelo makuphunywa la kushona ngakuphi ingoma eyi1 Maskandi my brother. Londiwe Mncube. Kumphathi wohlelo ngibingelela bonke ubuholo obukhona kule nkonzo ngokuhlukana kwezikhundla zabo. Ngithunywe abafowethu uButshobeni ukuthi ngizodlulisa amazwi okubonga kakhulu. Ngixolisa indlela engigqoke ngayo. Bengingayitshela ukuthi ngizohamba ngize ngifikela ngesimo sokuba busy ekhaya. Ngicela uqale ngibonge bonke ubuholo obukhona ngokwezikhundla. Ngibonge uKhuzani ofaka isandla esikhulu benomthobisi Sithole kulomcimbi. Ngicela ukubonga ubaba uJomo Sibiya owumalume wami. Olekelele kakhulu ekuthenini kuze kutholakale itende ebamsene nayo uKhuzani. Sibonge kakhulu kuqhaza elibanjwe ubaba uMaqhude Gcaba onikele ngenkomo. Sibonge kakhulu uhulumeni ophethe eningizimu. Siyabonga kakhulu isandla kasifakile ekuhambeni kwalomcimbi esikuwona namhlanje. Siphinde sibonge kakhulu ubaba uNala wasemathole nethimba lakhe lonke asebenzisana nalo ekuyinikeleni nasekuyikhandleni ekuthenini kube kuhle kube njena ukuphelezela umfowethu. Siyabonga kakhulu, siyathobeka.